ngifisa ukuthi nazi ukuthi njengoba nibukela kukhona kunina abanedlozi lasemanzini okuyofunda ngelinye ilanga usukuma uhambe uyilandele indaba yedlozi lasemanzini lakho ngoba kuyidlozi elikhulu ungathwasa uqede wenza isithunya wenza umnguni wenza usuthi wenza yonke into kodwa sanibonani igama lami uMakhosi Tembe otholakala emanzi Mtoti inombolo yocingo yami ithi 061 83 907 42 iwebsite yethu ithi www.amakhosonke.co.za namhlanje sithe siye sixoxe nginikeze ulwazi ngokuzalwa unedlozi lasemanzini. Idlozi lasemanzini ke idlozi elikhulu ngalendlela eyisimangaliso. Kumadlozi wonke ongaba nawo angisho ukuthi la amanye abenguni nalawa esithunywa nalawa abalozi mancane kodwa idlozi lasemanzini idlozi elikhulu okungangoba uma umuntu ozalwe wasunikezwa idlozi lasemanzini usuke umuntu onamandla amakhulu usuke umuntu onedlozi elikhulu usuke umuntu onemfihlakalo yasemhlabeni. Abanye basuke benawo ukuyiqonda abanye besuke benganawo ukuyiqonda kodwa usuke umuntu onemandla emfihlakalo yasemhlabeni. Njengoba siphila kunabantu abaphiwe ukusebenza ngamanzi, kunabantu abaphiwe ukusebenza emanzini. Labantu bobawu2 abafana, omunye uphiwe ukusebenza ngamanzi, omunye uphiwe ukusebenza emanzini. Ayifani lezinto. Omunye angakuphiwa kokubili. Kuhlukana la uma usugcotshwa ukuthi wena ugcotshwa ngayiphi uhlobo noma ngayiphi indlela. Kodwa into osuke uzalwe nayo vele esiswini sikama wakho ukuthi wena unabantu basemanzini abahleli kuwena. Uma ukhuphuka uyenyakatho bathi unamandawe. Sonke ke vele ke siyesizwe ngalomoya esithi amandawo. Kunezwe ke eMozambique indawo la kuthiwa kuhleli khona abantu bamandawo abamandawo. Hayi ngoba emadlozi kodwa yibo kanye kahle abaqhamuka nalemimoya abaqhamuka nalemimoya ehamba masi ithwaselwa emanzini kuma ilungiselwa emanzini. Kuwumsebenzi omkhulu uma uyisangoma kumbe uyinyanga unedlozi lasemanzini wangalilungisa waliziba noma walilungisa ngokukholwa noma ngokwesithunywa kuphela. Awuzokwazi ukuwamukela wonke lamandla onikezwe wona ngoba awunikezanga isithunywa kuphela, awunikezanga ubungoma kuphela, ubusunikezwa naloku kubunye kusuyimfihlakalo kwasemanzini esithi ngamagama alula umndawo. Abanye bathi unenzuza, abanye bathi unenkosazana yasemanzini, abanye bathi unenkanyamba. Zonke lemimoya esuke ibalwa la kuyimoya ehanjwa masisetshenzwa emanzini. Okwakho ukuthi wena fa uluxhunyaniswe nayo lemimoya okungasho ukuthi wena usuzoba umuntu ozoba nesigodlo osebenzela kusona emanzini njalo. Kodwa isigodlo emanzini ngokwendlela besuke behlele ngayo sisuke sikhona. Wena mnini womsebenzi noma wena mnini
wenzuza noma wena mnini wenkanyamba noma wena mnini waleli dlozi lamanzi osuke wazi ukuthi isigodlo sakhe emanzini sikuphi. Uma bekuphothula-ke ngokwesishangane baye basebenzisa usiko abathi ukuparula, okusho ukuthi ngosiko labo bese sebeyiphothula lensebenzo yasemanzini kuwena. Ukuyiphothula kwabo ukuxhumanisa nalamandla asemanzini onikezwe wona, unikezwa abantu abadala bakini. Kwesinye isikhathi-ke kusuke kwabantu abaye bahlala kini, kwabantu ewazona ihlobo zegazi, kodwa bewabantu abebehamba behlala. Abanye bese beshonele impini kanti bebenawo ubukhosi bokwelapha, bebenawo ubukhosi bamandla, base beqoka wena bathi bazonikeza wena lobo bukhosi abebenawo. Ngakho-ke ingakho uthola ukuthi uma usuphakama umndawo wakho, usuvuka la kuwena, usuzisho wona ukuthi ubani, uthola ukuthi igama ongakazi ulizwe. Okusho ukuthi into yasemanzini iyimfihlo ngale ndlela eyisimangaliso. Uma umuntu onedlozi lasemanzini ukubona kanje, uvamise ukuphupha amanzi imfula. Emanzini unokubona izindlu ngaphansi kwamanzi, unokubona iy'lwane ey'hlala emanzini. Kwesinye isikhathi zihleli nawe, kwesinye isikhathi zihamba nawe. Kwesinye isikhathi unokubona umuntu ongamazi akunikeze inyoka kodwa ikukhiphe emanzini, akunike le nyoka. Akusho ukuthi inyoka yokuthwala le, kepha kuyinyoka esuke imele lobu bukhosi bakho basemanzini, ngoba iyubukhosi indaba ukuthi wena unedlozi lasemanzini. Lokho ngifuna ukukudide, iyubukhosi indaba ukuthi wena unedlozi lasemanzini. So uma bekunika ufuna ukuthi ubamukele, kodwa ufuna ukulandela ukuthi ukwamukela ngayiphi indlela. Uvamisile ukuthi bayiveze futhi ubone lo muntu abathi inkosazana yasemanzini, ngesilungu bathi mermaid. Umbona mhlambe ngakuthiwa uyiveza ngey'ndlela ey'hlukahlukene kuwena, kodwa njengoba lokho eyiveza kusho ukuthi la empilweni yakhe ekuhambeni kwakho nakubona konke okwenzayo uhamba nawe unesikhwele ongakazi usibone lo muntu. Uma uzazi ukuthi wena unesikhwele and futhi umuntu ojwayele ukumbona lo muntu wasemanzini evele emaphusheni akho ey'bonakalisweni zakho, azi ukuthi lesi sikhwele ngesinye isikhathi sidalwa uyena, noma usuke sekukhona sekukhwelezela osukwenza, noma usuke kwenziwe yilowo muntu asuke emkhwelezela, noma usuke kwenziwe labo bantu. Njengoba esuke seguquka esidinwa usuke sekuyena, kodwa usuke eyiveza la kuwena. Omunye kuvela umlungu kodwa nisuke nisemanzini. Omunye kuvela into engazi ukuthi i-dragon, amakhosi amanye azongishaya ngokusho lokho, kodwa kuvela into engathi i-dragon, engathi inyoka kodwa engathi i-dragon. Imfihlo yonke le yasemanzini ekhona, abanye kuvela iy'nyoka. Okusho ukuthi konke la, zonke lezi impawu lokuyibona usuke unedlozi lasemanzini ekufanele wena uhambe uphume uyohlola uthole ukuthi ulungiselwa kanjani leli dlozi lasemanzini. Imvamisa-ke la thina sithi umndawo, akugcini ngokuthi udle igobongo lomndawo. Yes, li-right, kodwa akugcini ngokuthi udle igobongo lomndawo, ngoba kuningi okunye kumele kusuke kwenziwe uma usuparulwa. Angeke ngize ngingene kodwa kuwona, kodwa kumele uparulwe and izizwe ngokuhlukana kwazo ziparula ngey'ndlela ey'hlukene. Kodwa amazwe noma iy'ndawo ey'jwayele ukuthi zibe nolwazi nendlela yokukwenza, abaningi kusukela ngaphesheya kothukela uze uyoshaya kamhlaba yalingana emangusi, ibona baba nolwazi lokuthi lokhu kwenziwa kanjani, ngoba kuwumoya njengoba ngike ngasho ngathi owangaphandle. Uze uyongena eMozambique, eSwaziland,
ukhuphuke ngempumalanga. Zonke lezi ndawo zinokuqonda ukuthi idlozi lasemanzini lamukelwa kanjani, ngoba la besuka khona akukho kude noSwaziland, akukho kude nempumalanga, akukho kude nomhlaba yalingana, ngoba abantu sinenkolelo ukuthi babesuka eMozambique. Kunendawo namanje la kuhlala khona amandawo. NaseZimbabwe uzobathola, naseTanzania uzobathola, bakhona kodwa abantu ababaningi la ezweni. Ima beqala bekhula beyiveza ngokuthi uthole ukuthi komkhulu nakogogo nakobani nakokhokhokazi bebekhona vele ababenomndawo kubona, kuphela ukuthi ababanganalo ulwazi noma balithola ngithi ukuthi bachazele wena ukuthi wena uyokulungisa kanjani. Ngakho kwakho uma sekuvelile njengoba ngivezile iy'mpawu ukuthi waqala waphupha ulwandle kakhulu, wabona izindlu zasolwandle, wabona umlungu uhamba nomlungu olwandle, wabona inyoka, wabona into engathi i-dragon, wabona i-mermaid, waqala wabona nje umuntu mhlawumbe kunikeza inyoka, waqala wabona ukuthi cha, kunesimo sey'lwane semanzini engilongixhumana nazo mina, ngawukuthi ngibhuda nazo, ngawukuthi ngihleli nazo, ngawukuthi ngihamba nabo labantu. Isiyaqala lento iyakukhombisa ukuthi cha, kahle kahle thina singobani, ngoba iyimfihlo. Njengoba iyimfihlo nje nami ngikha phezulu, angifuni ukungena kuyona ngoba kusasa ngifuna ukulimala, kepha ngifisa ukuthi nazi ukuthi njengoba nibukela kukhona kunina abanedlozi lasemanzini okuyofuna ukuthi ngelinye ilanga usukume uhambe uyilandele indaba yedlozi lasemanzini lakho, ngoba kuyidlozi elikhulu. Ungathwasa uqede, wenza isithunya, wenza umnguni, wenza umsuthu, wenza yonke into, kodwa uthothi usushiya idlozi lasemanzini. Uzuyibuza kanti angithwasanga yini kahle, kanti uthwase kahle, impande uyize kahle. Kodwa ngokuthi laba abantu basemanzini banenjula yabo ehlukile, bahamba futhi nomcebo, kumele ukuthi ugcine ukulungisile. Uyobona ngiyakutshela, uyobona umsebenzi wakho ulapho uyochuma, umsebenzi owenza ngezandla uyochuma, amabhizinisi mawuqashiwe mhlawumbe uyoya ngithi uqashwa, ngoba indlela oyophila ngayo impilo yakho iyoshintsha, ungunaphakade futhi ukuqakeka kuyophela empilweni yakho. Kodwa okufanele ukwazi, kufanele wazi ukuthi lo mndawo onawo umndawo kanjani, ufunani, usufanele ulandele, mase ukutholile kulandela, ungajahi ukuthi uyolungisa, ngoba nalo muntu uzokulungisela fanele ube noku-understanda yena ukuthi unani yena, ngoba uma nithothi nezinto engafani noma akanalo ulwazi kahle hle ncamashi lokulungisa idlozi lasemanzini noma ukulungisa umndawo, uzoba nenkinga, ngoba omunye uzokulungisela ngokuthandaza okungalona iphutha. Ku-right, kodwa la into esiyibukayo sibuka idlozi lasemanzini, asikhulumi ngesithulu. So kufanele ukuthi ube nawo ukuqonda ukuthi uzokulungisa kanjani umbuza. Into evamisile ukwenziwa enye efanele ukuthi uyazi, umndawo usetshenziswa kakhulu iy'nkukhu. Qabukela nje mase kufakwa imbuzi, ubokwazi ngoba usuke kukhona nomunye umoya usuke ukhona, mhlawumbe usuke uhamba nogedla noma usuke uhamba nelinye ithonga elihamba mase lifuna ukuthi wena uhambe mase uliphothulela ngembuzi. So akuvamisile ukuthi uzohamba mase wenza umndawo wenze ngey'nkukhu kuphela, wenze ngey'nkukhu, yebo, kwabanye kuphelele ngey'nkukhu, kwabanye kodwa kuba khona imbuzi. Akuvamisile kodwa ukuthi ube khona inkomo, kodwa iy'lwane ey'suke zisetshenziswa iy'nkukhu futhi kwenzelwa emfuleni ohambayo, akwenzelwa olwandle ngolwazi lwami. Mhlawumbe abanye abantu bayakwenzela ulwandle, mhlawumbe abanye bayakwenzela entabeni, mhlawumbe kodwa okwami ngazi ukuthi kwenzelwa emfuleni ngey'nkukhu nangembuzi. Kodwa kubalulekile ukuthi before ukwenza phatha